Leli qeqebana labalandeli bakaNgizwe Nkosi Mchunu elihlanganyele ngaphandle kwenkantolo yemantshi yaseRandburg lifuna khululwe. Ngaphandle kwenkantolo bekunkanise amaphoyisa ngobuningi ngokunjalo nangaphakathi. Umbuso udlalele inkantolo amavideo abonisa uMchunu enqenqa izakhamuzi ukuba zibambe iqhaza embhikishweni ephikisana nokuboshwa kwabe ngumengameli wezwe uJacob Zuma. Umbuso ukholwa ukuthi lobufakazi buqine ngokwenele ukuthi inkantolo imenqabele ibheyili. Umshushisi utshela isigcawu senkantolo ukuthi umsolwa usengcupheni yokweqa kuleli ngendiza ebalekela icala enjalo nje akahlala endaweni yekheli adlulisela kwabomthetho. In support of us opposing his release on bail, we then presented evidence in court in the form of videos, just to paint a clear picture to the court that on the accused's own version, he evaded arrest more than 4 times when police officers were looking for him, and this is the evidence that we needed to bring before court so that the court can then make an informed decision. Okhulumela umndeni kaMchunu umile kwelokuthi ubufakazi bombuso abunesisekelo esiqinile. I can tell you now, there is no case against Ngizwe Mchunu. All those charges and those cases that are there, they are concocted, they are made, they are manufactured. There's nothing real there. For instance, you hear the prosecution, they ask on the question, what does Azikale mean? How do you ask such a question in a court of law? It means now, for us to be cultural, for us to express our languages, we must be prosecuted by the Roman Dutch law. Kusasa inkantolo izolalela ubufakazi bethimba labameli bomsolwa osagcinwe esitokisini.